Let's gaze indaba ze1KZNTV oyifundela uSamkeliso Nqulunga angikubingelele mbukeli nazike ihamba phambili osukwini namhlanje. Zizoqina ezokuphepha kowesilo kuhanjelwe ezomlando eThekwini kanti ke likhethwe ngamabomu uItheku kowesilo. Ungqongqoshe amaphoyisa kuleli ubheka icela uthi ke njengamaphoyisa bakulungeleke ukuqapha isimo kumcimbi omkhulu ozosengathi eThekwini wokunikezwa ngokusemthethweni kwesilo uMisuzulu kwaZwelithini isitifiketi esimbeka ngokusemthethweni ngokohlelo kahulumeni njengenkosi yamaZulu. Ucele kusho kanje ekhuluma nabezindaba emva komviliyelo wamaphoyisa obuso People's Park eThekwini. Emva kokuthi osukwini la izolo ungqongqoshe ozokubusa kubambisana neindaba zomdabu uDokotela Nkosazana Zuma ekhuluma izindaba ekuveza ukuthi njengohulumeni sebekulungele ngakanani ukusingatha lo mcimbi kusasa. Namhlanje ungqongqoshe amaphoyisa ube nesakhi isithangami ukuzochaza kabanzi ngeyindlela abanazo mayelana nezokuphepha okulindeleke ukuthi zigade inkalo zonke edolobheni laseThekwini. This weekend we've got almost 4 major events. All are properly protected and properly prepared. This is one of them. The other one are those marches, the Pride March in Sentin. The other one is a rugby match. The other one is that famous derby. All that, we're fixed with it. We're ready for it. Even if there were no threats, they would have still prepared for it. In Western Cape, we are prepared and protecting those sensitive areas according to the threat that has been issued. But speaking to the intelligence responsible people, they argue that up to this point, we do not have evidence on the table of the thing that has been said. I know that they've met people, speaking to the deputy minister responsible and the minister responsible yesterday. No evidence has been put on the table. But as the president has spoken around that, so we'll stick with that statement made by the president. Ucele qhubeke echaza uthi banethemba lokuthi benze konke ukuthi wonke umuntu ezuze phephile futhi abakhololo ukuthi kunabakhona abazofuna ukuphazamisa ngoba lolu suku lusasa njengosuku oluyingqophamlando kuzwelonke. These events, including this one, must be proper. So whoever wants to come here, get free. You are invited. Uyamemezo kandaba. Uthi kandaba wozani nizobona nihlale naye sonke sinethezeke siphuza umlaza ngameva kube mnandi because ayikho into ezokwenzeka wonke umuntu eSouth Africa phansi kwalezi zimo uphephile. For now, everybody, including the king, the visitors, the guests, is safe, and that safety is looked after by the forces that you see here. Uthokunye kumjabulisa kakhulu ukubambisana kwezinhlaka zonke zezokuphepha ukuswa amaphoyisa omgwaqo awezokuthutha kanjalo nawezobugebengu. Wathi amaphoyisa kuzomela azi ukuthi njengoba ekhona ukusuka namhlanje isebusuku ikusasa kumele wazi umsebenzi azowenza ukuvikela umphakathi. General Slabane, you left just one portion on the elaboration of the Constitution. You said we must uphold the law. The portion you left that and enforce it. That's a portion you left. We uphold the law and enforce it. Engxoxweni ekhethekile nomholi wamabutho uthi njengoZulu sebekulungela ukusingatha lo mcimbi osukwini lakusasa. Wathi uthembisa wonke umhlaba la eNingizimu Afrika ukuthi konke kuzohamba kahle. Dabezitha siyakubingelela osukwini lwanamhlanje. Siyabona ni matasa silizwe lwafika usuku olubalekile. Mhlawumbe nje ukusibeka esithombeni ukusola lokhu liqalile isonto kuze kube inamhlanje eza abantwana basendlunkulu nicilisekile yini ngendlela amalungiselela ahamba ngayo. Ngane yakwethu ngiyathokoza mfowethu. Ngasho nje ukuthi sigculisekile ngendlela indlela esibona kulungiselwa ngakhona ngoba sinohulumeni naye sihlangana siyehlukana sishana nangezingqe nangaphambili silungiselela ukuthi umcimbi wengonyama ube impumelelo. Kumuntu osekhaya ongezukwazi ukufinyelela enkundleni iMoses Mabhida ukuzozibonela ngokwakhe lo mcimbi ungamthembisa ukuthi yiziphi izinto esingayilindela ikakhulukazi ngala esayidini elithinta amabutho.
La esayidini elithinta amabutho kungayishwa uma kuthiwa kukhona ongeke uphumelela. Kodwa ke siyazi vele isizwe senkosi ngoba isikhumba senyathi uboyo ngeke ubale ukuthi ngeke baze benele vela abantu siyakwazi lokho kodwa ubuningi baba abantu ngokuhlela kwezinduna nokuhlela kwamakhosi ngayo yonke indlela behlangana nohulumeni sicabanga ukuthi konke kuzokwenzeka ukuthi abe impumelelo kube impumelelo. Umyalezo ongawushiyela nje umuntu osekhaya ozobe sekhona la enkundleni khona la enkundleni zemidlalo eNingizimu Afrika nje iyonkana ukuthi njengabantwana basendlunkulu nithini nje ngalo lonke lolu suku obeselikade lunehibe ukusukela nje kudala ngonyaka odlule kuze kuba kuyafika manje siyabona umcimbi liyashaya nosuku lwakusasa. Nkosazana isizulu sethu sinye sithi uyadela wena usilapho. Uma ngithi uyadela wena usulapho ngisho ngikhulumela abasekhaya ukuthi abangeke uphumelela ukuthi babe khona babe ingxenye yokubuka bukhoma lo mcimbi sebeyobuka na kuma TV siyaxolisa futhi kakhulu uma kukhona abantu abaningi esasiya ukuthi vele beyobe befisa kodwa bengaphumeleli. Kodwa ngokuhleleka komcimbi wengonyama bandla solokhu iviki lisuke phansi kulungiswa konke kulungiswa ngisho ukudla kuzodliwa ngabantu silungisela nezivakashe izobe iqhamuka ngaphandle siyilindele. Sicabanga ukuthi konke ke kuyoba impumelelo ngokuhlangana kwethu sibambane. Ndaba ezihle sebanga kakhulu ngesikhathi sami. Ngiyabonga Nkosazana. Sibonga kakhulu uyena ke umntwana undaba ezitha la umntwana ufanana njengoba sesimbone kakhulu okuyena osuke ephisa amabutho ewalida ngamahubo ahlukene. Uyathembisa ke la ukuthi na kanjani basagculisekile ngendlela izinto ehamba ngayo futhi bayakholwa ukuthi konke kuzohamba kahle. Wanxusa nabantu ekutheni kube nokuthula nje noma yikuphi la uzobe ubukela khona lo mcimbi lindela nje okuhle kodwa njengoba lolu suku oseliqale ngezinto eziningi libhekene nazo kuthinta nazi inkantolo seluzo lwafika khona osukwini lwakusasa. Khona manjalo izolo einkundleni zokuxhumana kusabalala izindaba zokuthi iSACP kwamakomanisi azophiketha osukwini lakusasa ngaphandle kwenkundla zemidlalo iMoses Mabhida ephikisana nokuthi uKing Mswati wesithathu ngomalume Wesilo isiZulu angabi yingxenye lomcimbi ngoba bethi baseka abahlali baseSwazini abakholwa ukuthi uKing Mswati ubaphethe ngesandla sensimbi. Echazo waleli qembu uthi njengamakhomanisi akugona lokho bekade kusho enkundleni zokuxhumana kodwa basamile ekutheni abahambisana nendlela abantu eSwatini abaphila ngayo. Thina istatement lesikhiphile sasithe sizawuqhubeka emizamweni yethu ukulekelela abantu baseSwazini ukuthi bekhululeke njengoba nabo befisa ukuthi bebe nenkululeko njengathi njengoba sikhona lapha eNingizimu Afrika. Okubalulekileke osuke sekwakakhulunywa abantu ezinkundleni zokuxhumana abakwazanga ukuqonda kahle ngestatement thina esisikhiphile. Thina njengamakomanisi sizibona siyingxenye enkulu yalomcimbi omkhulu ebesulindele sonke njengabantu bakwaZulu Natal, abantu baseNingizimu Afrika kanye nabantu baseAfrika yonkana ngoba iwumcimbi ozohlanganisa labo thina njengamakomanisi esibasebenzelayo esibamele esesithi ilabo ngabasebenzi nalabo abahluphekayo. Lo mcimbi ke njengoba uzobukhona lana uzobe ugcwele labo bantu esiyingxenye yabo nathi sobe siyingxenye yabo. Esikushilo ke kuphela ukuthi imikhankaso yethu yokuthi silwe nenqubo eseSwazini lena eyenza ukuthi abantu bengakwazi ukuzimela siyoqhubeka nayo kodwa asizusebenzisa thina isikhathi esibalulekile kubo bonke abantu okusenza ukuthi bonke abantu bebumbane sisebenzise ukuqhubeka nalezo zimpi esingeke sayeka kodwa ukuzenza ezindaweni eziningi lapho sisuka sikhona. Kuteboho Sibisi ngiseThekwini. Njengoba ke idolobha iTheku kulindele ukuba lisingathe ingqophamlando
Ngokudluliselwa ngokusemthethweni kwesitifiketi sokwamukela ngokusemthethweni Isilo uMisuzulu uhulumeni wakuleli libambeke isigcawu sokufundisa kabanzi ngomlando kanye namagugu atholakala kuleli dolobha ahambisana nomlando kaZulu. Lokhu ke kuhlanganisa ukuhambela iliba lendlovukazi uThomozile Jezangaliphi Zulu ongugogo Wesilo ehlezi esihlalweni njengamanje kanye nehlalankosi embelebeleni elokishini uMashu. Idolobha iTheku lingamanye amadolobha aqukethe umlando othinta ubukhosi bakwaZulu, kanti njengoba wonke amahlo ethe njo kulo kwazise lizosingatha umcimbi omkhulukazi wokunikezela ngokusemthethweni kwesitifiketi kwisilo uMisuzulu kaZwelithini, iTheku lisingathe isigcawu sokufundisa ngamagugu asendlunkulu atholakala lapha ngenhloso yokunxenxa ivakashi ezohambela wona lo mcimbi ukuba zingagcini ngokwethamela wona, kepha ziphinde ke ihambele nezindawo ukufunda kabanzi ngomlando wakwaZulu. Njengoba ke umlando wesizwe samaZulu ubandakanya isikhathi sobandlululo lapho ke ikakhulukazi abantu abamnyama babecindezelekile, kufundiswe kabanzi ngalokhu ngokuhambela isigcina amagugu kwaMuhle Museum khona ke enkabeni edolobha iTheku. Lo mcimbi uheha ke ivakashi evela emagumbini amane omhlaba kwazise kuze bekungukuqala ukuba kulo hulumeni wenkululeko kubonwe umcimbi ofuzelo. Uhambo lokufundisa ivakashi ehambele leli dolobha udlulele eMkhumbane lapho kunoliba lendlovukazi uThomozile ongugogo Wesilo esihleze esihlalweni njengamanje. Lezi vakashi ziphinde zathola ithuba lokubona ihlalankosi okubeke kungelesilo esebuze ngonyaka owedlule ubhejane ephuma esiqiwini elokishini uMashu. Kuzokhumuleka ke ukuthi kukwaqhubuka umsindo ngalesakhiwo nalapho iqembu leABC lalikhala ke ngesimo saso. Njengoba namuhla kulusuku olwendulela umcimbi wokunikezelwa kwesitifiketi kubonakala iZulu lidedela imvula, kanti lokhu kuthathwa njengophawu lwenhlanhla ngokosiko lwakwaZulu. Endabeni ze1KZNTV kube kuntombi khona Mvubu eThekwini. Asike sithishelele ezitolo siyabuya nazo indaba zethu. Asikwamukele mbukeli usabukele zona indaba ze1KZNTV nazi ke besithi zona ehamba phambili. Zizoqina ezokuphepha kowesilo kuhanjelwe ezomlando eThekwini kanti ke likhethwe ngamabomu uItheku kowesilo. Njengoba ke sesibala amahora ngaphambi kokuthi ke umengameli wezwe umnumzana Cyril Ramaphosa edluliseke ngokusemthethweni isitifiketi sokugcotshwa kwesilo uMisuzulu kaZwelithini okuzokwenzeka ke kusasa enkundleni ezemidlalo Moses Mabhida eThekwini. Sibheka kafushane ke umlando wesilo esisanda kwebuza ugoodwill kaZwelithini kaBhekizulu nokuyisona ke esizala ke isilo esihleze esihlalweni njengamanje. Isilo esisanda kwebuza inkosi Goodwill Zwelithini kaBhekuzulu wahlala esihlalweni sobukhosi ngonyaka ka1971 eneminyaka engama20 nje kuphela kulandela ukukhothama kwesilo uBhekuzulu kaSolomoni owabe engubaba kaMdlokombane. Lona ke kwaba yindumezulu yomcimbi owawuhanjelwe izinkumbi zabantu ababevile kwizinkulungwane ezingama20. Wabe uhanjelwe na ubukhosi baseNgilandi. Ukuba ngingenele lesikhundla engasishiyelwa ingonyama engasekho to get into the steps of the late parliament. Isilo uMdlokombane sizokhumbuleka ngamagalelo aso kanye nesibindi esaba naso sokubumba siphinde simele isizwe sikaphunga noMakeba noma kaMambuka ayesefuna ukusiqhoqhobala. Ngonyaka ka2018 isilo ubhejane ephuma esiqiwini kade bekuvalele safunga saphambanisa sifungela uhulumeni njengoba sasiusola ngokufuna ukugwamanda umhlaba kaZulu ingonyama Trustland. Yebo sizwile ngalabo namuhla abasalala bengalele ngenhloso yokusemunca umhlaba.
Sizwile ngethulo lokugwamanda umhlaba kaZulu okukhulunywa emazingeni aphezulu naseyindaweni ezifihlekile ziyaphutha. Okandaba waphinde waba sematheni ngesikhathi ekhuluma ngabokufika kuleli nokwaholela kuyizibhelu zokuhlasela kwabo kulelizwe. Njengenkosi yesizwe samaZulu, lesizwe sihlonishwa umhlaba wonke ngeqhaza laso emzabalazweni wokukhululeka kwe-Afrika. Ngeke ngithule izwe lethu lidlala abantu abangenambono. Kufika isikhathi manje babe nombono. Ngiyacela mina uhulumeni wakithi South Africa akasilekelele. Asenwaye iy'ntwala zethu. Asiqhube zethu iy'ntwala. Ey'phukweni zethu amazeze kasikhiphe sibeke laphaya elangeni ayiqashela amazeze ngenxa kwelanga. Siyacela abantu bokuhamba bathathe imithwalo yabo babuyisele emuva. Wesilo umdlokombane besaziwa ngokuba nobudlelwane obungazanyazanyiswa noNdunankulu kaZulu inkosi uMangosuthu Buthelezi owaba nguNdunankulu kaZulu kusukela kusabusa Wesilo uBhekuzulu kaSolomoni. Wesilo sibe ngamathe nolimi nomntwana wakwaPhindangene kwaze kwafika usuku esakhothama ngalo mhla zi-12 kuNhlaba ngonyaka wezi-2021 phecelezi 12 March 2021 ngemuva kokubusa iminyaka engama-50. Umdlokombane wakhothama ngemuva kokudunguzela isikhathi esingengakanani. Phumula njalo hlanga lomhlabathi, phumula njalo ndlondleni ophaphekanda kamenzi, ndaba kawulalele lo muntu omemezayo umemeza sengathi uyakhala uyalila, uthi igula likajama lichithekile, lichithwa ingqwele endala ngeyakithi kwamalandela, yibinda nkosi, inkosi kayiqedwa, ndaba ezitha. Ezindabeni ze1KZNTV ngingumqondisi Miyeni. Kakubanga-ke liphutha kuba umcimbi omkhulu wakusasa wokudlulisa kwesitifiketi sobukhosi nguMengameli Cyril Ramaphosa kwisilo samaZulu ubanjeleke edolobheni laseThekwini. Lokhu kwekudalulwe umntwana wakwaMandlakazi uZebulon Zulu ngesikhathi kecacisa kabanzi ngokuthi kemngani lo mcimbi wakusasa uzobanjelwa enkundleni iMoses Mabhida. Inkundla iMoses Mabhida isenyakatho yeTheku kwaZulu Natal. Imumatha abantu abayizinkulungwane ezingama-85 phecelezi 85,000 ngolwasemzini. Iyona-ke le nkundla okuzokwenziwa kuyona-ke nqophamlando umcimbi wokudlulisela kwesitifiketi sokugcotshwa ngokusemthethweni kwesilimi isiZulu kaZwelithini nguMengameli Cyril Ramaphosa kusasa. Ngikubonile ubekwa kaMdlokombane ngangikhona. Iziko lezindaba libe nengxoxo ekhethekile nesazi emlando kanye nombhalo wezincwadi ophinda beke ngumntwana waseNdlunkulu kaZulu endlini yakwaMandlakazi okungumntwana uZebulon Zulu othi impela bekufanele lo mcimbi usingathwe eThekwini. Thoba amabombo onke abonakala ebheke ezantsi eMabhida ngoba istadium lezokudlalela kodwa eqinisweni amabomba aphekelela kwakhangela amankengane. Bazokhumbula ukuthi lapha eThekwini kwakukhona isibhedlela esibizwa ukhongela. Leso sibhedlela lapha eThekwini lapho kwakwakhe khona isigodlo sesithathu seNgonyama uShaka. Soqala wakhubula wayo la emakhosini. Waphindwa uthuthukisa ubula wayo ubeka lapha kwamaqhwakazi. Kulomntwana osehabeni. Yaziphindi Ngonyama yakha uDukuza lapha na eStenga. Yedlula yayokwakha ukhangela amankengane lana yayisho ukuthi ibeka lo yamusi ngoba wawusubonakala uyisikhala imkhumbi selokhu iqhamukile yabahwebi bagcina sebehla laphana wase uqamba ke ukhangela amankengane ukutheke masebe abamhlophe sebeqamba ke bona bese beqamba ukhongela. Lokhu kungumlando omangalisa ubumnandi bawo ma uyibona lento eyenzakala ngayo. Umdlokombane ke ma esakukhangela amankengane lo wendlovukazi uvusa igama lakwakhangela elalimiswe Wesilo uShaka. Lapha ke namhlanje nathi iNgonyama ibuyela enxiweni elikhulu kakhulu lakwakhangela amankengane ukuthi
iyophothulela khona umsebenzi ikususa kwakhangela isiwedlulisile ke manje yawusa futhi kwakhangela amankengane ukhangela uqala. Khona manje lo Mageba uthi akubanga nje ngamaswidi amnandi ukufika kwalokhu kukhanya kwaZulu kepha kunezikhathi lapho bekubaba khona kuhle kwesibhaha sithakwe nenkomfe kanye nenhlaba. Sithi umuntu akayibongele kakhulu imbubu yomhlaba abonga amaqhawe akwazile ukuyikaka isingathe kukubi kodwa kwaze kwafika egcineni kukhona abantu abadala lapha abebekhona abame egameni elilodwa akwaze kwayiwa ngale kukhona indlovukazi uGwabini eyayiganisilo uBhushakanayifi ime indlovukazi ayazi yagudluka umhlaba wonke uyakwazi lokho abantu abanjena baye baqonyelise mase befike sekwenzakala yonke imisebenzi. UNdunankulu kaZulu ube leso sigaba umntwana wafihla inqindi uFilmon ube yileso sigaba indlunkulu uNtombela enxangiphilile yayigana umntwana omkhulu uMcwayizeni yiba babe abame bafa baqoma ukufa ukuthi ngeke bashintshe igama elishiwo Wesilo ngoba impi ibingekho nasekutheni kuphikiswana kodwa bebephikisa laba baphikisa igama leNgonyama yalikhiphayo eyalikhipha ingaphuzile eyalenza nje libalele ethi sake yathi umusu uyawumiswa kanjena. Kulo mcimbi ke kulindeleke inkumbi zabantu abaliqhamukisa ke ezingxenyeni ezahlukene ezezwe ngisho nasemazweni angaphandle omhlaba. Ezindabeni ze1KZNTV kube kuphilane kaMzimba uyidelele bafokazana kaCebekhulu eRichards Bay. Inkantolo kaMantshi eXhobo ke isihlehlisele umhlazi ngama29 kuLwezi icala ke lokudlwengula elibhekene noSihle Zulu. uZulu ke usolwa ngokudlwengula isaguga esineminyaka engama82 ubudala nokho ke ongasekho emhlabeni. Imnqabelile ke iBailey Mantshi ithi ke ubucayi becala kanye nobufakazi bungamenza ke umsolwa abalekele icala lakhe. Umndeni ke wesaguga esineminyaka engu82 ubudala esadlula ke emhlabeni ngemuva kancane nje kokungena esibhedlela ngezinsolo zokuthi ke sidlwenguliwe. Uthi ke kusanzima namanje kwamukela ke okwenzeka kugogo wabo. Bathi ke inzima namanje impilo kusukela adlule emhlabeni. Bebekhuluma kanjena ke ngenkathi ke umsolo evela ke okwesibili enkantolo kaMantshi yaseXhobo ezocela ke isicelo sebheyili. Esahlukumeza kakhulu nje ngogogo ngokuqala waya esibhedlela. Qala samletha kudokotela. Udokotela kwabonakala ukuthi ngathi kunzima. Funeka esibhedlela uthola ne-counseling kanjalo. Silobe siyombheka nje ugogo lobe ethuka uma ufika esibhedlela uyethuka athuke noma ungene noma wenze njani uyethuka nje ugogo yesaba. Kwaya ke sesinako sekuthiwa ngangimbona kulihlanu ngomgqibelo ngesonto ekuseni sekuthiwa akasekho emhlabeni ngokudlula kwakhe kungangazi kobe ngikhulume naye ngolesihlanu ukuthi kwenzakalani. Umndeni ke uthi ujabule ngesinqumo senkantolo sanamhlanje kodwa ke futhi bayafisa ukuthi kumsolwa abolele ejele ngesenzo sakhe. Njengoba umsolwa enqatshelwe ibail sizizwa sijabule kakhulu futhi angathi ngingaqhubeka nje enkantolo nophenyo lwayo umsolwa abolele enkantolo simdinga ebolile enkantolo angaphumi. Amalungu omphakathi akade ezolalela isicelo sebheyili sikamsolwa bathi ke bajabule ke ngesinqumo senkantolo. Nakuba kunjalo bathi ke izigameko zokuhlukunyezwa kwabantu besifazane seziyinsakavukela umcilo wesidaba endaweni yaseCrayton. Eherigwala nje in fact eSouth Africa in general asithandi nje into yokuhlukunyezwa kwabantu besifazane. Asithandi isihlava sesingenile sokuthi bengazi ukuthi uma umuntu wesifazane ukhonela ukuthi unikubezwe or kuzenzelwe noma kanjani kuwena ngaphandle kwemvume yakho. So siyabonga namhlanje ukuthi kuleli cala elibile khona umthetho ukhombisile ukuthi awuvuni noma awunabo ubele ebantwini abenza kabi ebantwini besifazane. Ngenkathi ke iMantshi ikhipha isinqumo sayo malungana nesicelo sebheyili sikamsolwa ikuvezile ukuthi ke inecala eliqinile nezizathu ke ezinqala ezingenza ukuthi umsolwa ke imgcine ngaphakathi kuze kuba futhi uqula icala lakhe uyaliqeda engaphakathi. Icala likamsolwa ke lihlehlisele umhla ka-29 kuNovemba. Ezindabeni ze1KZNTV ngingusiyabonga kaDuma eXhobo.
Asike sithishelele ezitolo siyabuya nazo indaba zethu. Asikwamukele mbukeli usabukele zona indaba ze1KZNTV nazi-ke besithi zona ehamba phambili. Zizoqina ezokuphepha kowesilo kuhanjelwe ezomlando eThekwini kanti-ke likhethwe ngamabomu uItheku kowesilo. Ake sibheke engosini yezomnotho. Irandi lakuleli lu-18.17 maqhathaniswa nedola laseMelika libe u-20.95 maqhathaniswa nopondo waseBrithani libe u-18.07 maqhathaniswa ne-euro yase-Europe igolide lona libe u-$1,648.67 i-ounce kuthi olongahluziwe wona ube u-$96.96 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Usephenduke uNdingasithebeni wayedlalela ke iqembu lePremier Soccer League Kaizer Chiefs usiphelele Ntshangase. uNtshangase ke oneminyaka engama-34 ubudala odabuka ophongolo encotshane ubedlala ke esiswini kwiKaizer Chiefs kodwa ke yagcina ke imxoshile kulandela izitsoko zokungaziphathi kahle. Kuvela ukuthi ke usebonakala ethwabaza emgwaqeni yasePolokwane njengoba ke esafuna iqembu elizomthatha ayodlala kulo. Nasike isimo sezulu esingalindeleka. Bukeleke ziyaguqa bese kuphathelwe zona usuku namhlanje mina nawe ke sesiyohlangana ngesikhathi esilandelayo. Ngifisela impela sonto emnandi.